أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمنت بالله Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngiyakholwa ku-Allah. Ake ngikhulume ngeimani ke. Ake ngikhulume ngokholo ukuthi uma umuntu ethi mina ngine iman, uma umuntu ethi mina nginokholo, sikhuluma ngani. Ukholo ke noma iman is divided into two. One part of iman is shukr, ukubonga kumdali wakho ngaso sonke isikhathi. Second part of iman is sabr. Ingxenye yesibili yeimani noma yokholo yini? Ukubekezela. Iimani ke ihlukene kabili. Ingxenye yokuqala yini? Ukubonga kumdali wakho, ukwazisa umdali wakho ubonge ngayo yonke into, ngazo zonke izipho, ngakho konke asenzela kona. Ingxenye yokuqala leyo yani yokholo yeimani. Kumuntu oyimuslim noma ozibiza ngemuslim. Ingxenye ke yesibili yini? Ukubekezela. Ukubekezela ke bafowethu nodadewethu kuhlukene kathathu. Uma ngabe wena wenza zonke izenzo ezinhle umdali wakho athi uzenze, usuke ubekezele lapho ngoba ezinye uzozenza noma ngabe kuwe azenzi sense, kodwa ngoba umdali wakho uthe wena uzenze, uzozenza. Lokho kuukubekezela ngoba wenza izinto ongafisi ukuzenza kodwa ngoba umdali wakho, noma ongafuni ukuzenza noma okunzima ukuthi uzenze kodwa ngoba umdali wakho uthe wena uzenze, uyabekezela ukuthi uqhubeke nokuzenza. Take for instance ukuthandaza, ukufasta ngenyanga yeRamadan, nokukhipha imali yabampofu, bese uya for ihajj. Ukubekezela konke lokho ngoba kunzima nje ukuvela uthatha imali yakho uyembulela abantu abangazange bayisebenzele. Kukubekezela konke lokho. Second category yokubekezela yini? Ukubekezelela ukuyekela izinto umdali wakho nomprofeti sallallahu alaihi wasallam abathe ungazenzi noma ngabe zenzi sense kuwe. Naloko futhi kuseukubekezela. Akukho mnandi ukuyekela into oyithandayo kuwe wena uyibona imnandi, uyibona ikujabulisa. Kuseukubekezela futhi lokho, ukuhambela kude nezinto ezimbi, nezinto ezirong umdali wakho nomprofeti wakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam abathe ungazenzi. Ingxenye yesibili leyo yani yokubekezela. Ingxenye yesithathu yokubekezela, adunya fil kabat. Umhlaba nezinqinamba zawo, izivivinyo zonke uAllah azilethayo empilweni yakho, ukwesaba, ukuphela kwemali, ukuphela kokudla, ukufelwa abathandi beyo bakho, ukufelwa ingane zakho, ukufelwa ihlobo zakho, ukufelwa omakhelwane, ukubanjwa inkunzi, ukukhuthuzwa, yonke lento le, ukulahlekelwa umsebenzi, ukungathola umsebenzi, yonke leyo nto leyo wena mangabe uyibekezelele, ingxenye yesithathu leyo yokubekezela. Ingakho kumdali ethi la umuntu lo owenza lento lezo ezintathu, lezi gaba ezintathu zokubekezela, bese kuba ile igaba ezimbili zokholo. Uma ngabe yonke lento le ifika empilweni yakhe, lo muntu lo uthini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ngempela sivela ku-Allah futhi sizobuyela kuye. Yonke into engaka Allah futhi izobuyela kuye. U-Allah uthini? Indaba ezimnandi kulabo bantu labo. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Labo bantu labo Allah uzokuhlisela izibusiso nezinhlanhla phezu kwabo kanye nomusa wakhe, bayohlala bengabantu abahamba endleleni eqondile ngaso sonke isikhathi. Ngakho ke bafowethu, imuslim iloyo muntu loyo othi mina yonke into umdali nomprofeti Muhammad sallallahu alaihi wasallam abathi ngiyenze, ngizoyenza even if ngimayenzi sense. Noma yonke into abathi ngingayenzi angeke ngiyenze even if ngimiyenza isense. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.